ngigcina sengidayisa ngomzimba ngenza ukuthi nibe right wona nomntwana. Udayisa ngomzimba? Yebo mama. Ungadini mhlambe into ebengiyibuka ukuba ngidayisanga ngomzimba mhlambe ngaba anibangabikho right nini nomntwana. So ngibone kuyiyona ndlela eyayilula ukuthi ngenze ngakuze nikwazi ukuqhubeka nokuphila. Okunye futhi bengingafuni ukukwazisa ukuthi ngiboshwe ngoba bengazi ukuthi awuzukuba bikho right nini nomntwana. Manje ubona kuyona option right leyo yokuthi udayise ngomzimba? Ukuba ngidayisanga mawakhe ngomzimba bengeke ngikwazi ukunakekela. Kuba ngidayisanga ngomzimba bengeke ngikwazi ukunakekela mama. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela ubhuti wethu othi-ke na unodaba afisa ukuludingida noma wengane yakhe. Sawubona njani? Sanibona sesinjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life uzisho ukuthi wena uqhamuka kuphi nendawo. Angibingelele nje ababukeli abathola ithuba lokubhekela umbukiso. Mangangiphakamisela izwi nje kancane bakithi. Ngibingelela abalaleli sisi. Enkosi, ngibingelela ababukeli. Yeah, ubhuti uqhamuka kuphi nendawo? Qhamuka eMaritzburg. Qhamuka eMaritzburg. Okay, la eThekwini? La eThekwini ngathini? Izimo nje ezibucayi zingisondeze khona. Okay. Uyalazi lolu hlelo ukuthi uhlelo esikhipha khona imfihlo. Ubekwa yini kulesi sihlalo namhlanje? Kusho ukuthi sisi inhloso yami kakhulu nami ukukhipha okungaphakathi okuthize. Ngikudlulisele komunye wesifazane engibambisene naye. Okay. Osekhaya. Okay. Usekhaya kuphi nendawo? Ukhona ngapha eMaritzburg. Okay. So udaba luqala kanjani? Kusho ukuthi ngasuka eMaritzburg ngizofuna umsebenzi ngala eThekwini. Kusho ukuthi mangifika la eThekwini ngazama ukuphanda kwangahlangana ngagcina ngaze ngaboshwa. Kusho ukuthi ukuboshweni kwami-ke sekunesikhathi eside kodwa bengazange ukuthi ngiboshiwe. So ubuthi ukuphi? Ngendlela bengikhuluma ngayo nabe ngimtshela ukuthi ngisetohweni ngiyatohoza. Setohweni. Manje imali iphumaphi? Phela mawutohoza kunemali. Ngisho khona ukuthi uyithathaphi ngoba phela ukutohoza kunemali. Bekulikhulu lapha ngaphakathi ejele. Khona besikwenza nje kuhlanganisa imali ngathini. Bengidayisa ngale ngaphakathi. Udayisa ini? Umzimba wami lo ubona. Hawu. Impela kunjalo. So budayisa umzimba wakho and then bakukhokhele? Yes, bengikhokhele ukuze ngikwazi ukufaka imali ezoya kuma wengane ekhaya. Mhlambe bebekukhokhela malini nje? Benitshajana kanjani? Ngiyaxolisa ukubuza ngifuna uku-understand. Kulikhulu nje uyabona. Hayi bisuke esandleni ize esandleni. No, ngiya-understand. Inani la. Ngisho ukuthi-ke na angithi uma udayisa uswidi uyazi ukuthi-ke na ubacikile 5 i-stick swidi 10. So manje-ke wena-ke buprice kanjani ama-price? Kulikhulu sisi ngoba lapha ngingathini? Imali incane bekuba 150. 150. So ukulala naye kanye? Ulala naye kanye nje. Ucharge 150. So labo 150 ade ubahlanganisa uhambisa malini ekhaya-ke ngenyanga? Sesinyanga bemfakela mhlawumbe 2.5. Uma usebenza bo? Kwenzeke mhlawumbe kube 2000 mhlawumbe kube 800 depend ukuthi bekubhizi kangakanani. Umzimba usebenze kangakanani. Manje nibaningi ejele nenza le umsebenzi lo? Noma bekuyinto yakho nje kuphela? Sibaningi kodwa phela ubuningi bethu awuxoxi nomunye ukuthi mina ngenza lokho. Kahle kahle uzazi wena ukuthi wenzani. Kuyimfihlo. Okay. So manje-ke uthi umuntu obambisene naye lo. How come engezi ukuzokubheka phela eThekwini mawusebenza? Into enza ukuthi engeze ukuzongichecka uyazi ukuthi angikho ndawonye. Wathi ngisegoli. Ngolo kanjalo bethi bengeke ngimtshela ukuthi ngiyadrive la. Awusemgwaqeni. Okay. So unesikhathi singanani ade usejele? Uphume nini? Isesiside isikhathi. Kodwa hayi kakhulu ngihlale 7 years. 7 years? So kulo 7 years akakuboni? Akangiboni. Nina ingane? Sinayo. So kulo boshwe ingane isesiswini. Boshwe bese sesiswini ke. Busesesiswini uboshwe? Yeah. So kulo 7 years ibhizinisi lokudayisa uqale nini?
Akuthathanga isikhathi eside mhlambe kubo 8 months Uthe ufika nje sayikhala. lokulukhulu. So kulo 8 months ubumnikani ngoba phela bungasebenzi. Akukho abemnika khona ebazi ukuthi ngisafuna umsebenzi. Usafuna umsebenzi. Okay, wawuboshelwani? Ikulukhulu. Kulukhulu. Kwaba i-assault. Assault. Futhi ke Abakama ngezandla yini wahlalisa isikhathi side kangaka? Kwakulaba abakama ngezandla. Thoba namaPakistan. Yo. Yo, okay. So manje ke ngoba uhleli la umgcine 7 years ago umuntu wakho nengane isaseswini okusho ukuthi sino 78. Yeah. So manje ke ufuna ukuthini kuyena namhlanje? Ngifuna ukumvezela nje lemfihlo ukuthi angisebenzi. Lokho akwaziyo akusikho mase ngimtshela okuyikhona. Inhloso yami la. So ufuna umtshela ukuthi uphuma nasejele nalento ade uyenze ejele. Lento ade ngizinge ejele kanti futhi okuningi kakhulu ngoba ngiphumile nje ejele impilo inzima. Akudayiseki njengasejele. Uphume futhi wafuna ukuqhubeka? Cha ngifuna sengisho ukuthi ngoba ngingala ngaphandle akukho okwenzakala ukufaka imali njengasejele. Njengasejele. Ucabanga ukuphindela ejeleni pho? Cha ngicabanga ukuthi ebe nosizwa yena uma wengane. Mawucabanga uyasebenza mhlambe? Akunalo ulwazi. Analo Kodwa ulwazi. mhlambe ngangisiza ngoba phela abantu besifazane baneqo. Lesingenalo thina njengamadoda. Yeah. Isifiso sami ukuthi engilanda ngoba ngiyelana nje Akwazi nokugoduka. Lala. Babona. Uphume nini kanti ejele? Ngibhaca nje na 3 weeks ngiphuma. Na 3 weeks. Yo, okay. Umuntu onjani ke umama wakho? Yena ukuhlaza. Akuyena umuntu ojwayele ukulalela izimo kalula. Ngoba kulikhulu khona. Ngazi noma uzokwemukela ngisho noma kuzobe sengigcobe ngetshe ngaphambili noma kuzokwenzakalani sosobe singaphinde sibe nobudlelwana ngazi. Kodwa nje kufisa kakhulu ukuthi ebe nolwazi ukuthi kwenzakalani noma mhlambe engisiza ekuthenini ngikwazi ukufukameleka nami ngibe right njengomuntu. Okay. So right now uthe sifonela umuntu okuhlaza ongakwazi ukulalela omunye umuntu. Asithembe ukuthi uzokwazi ukulalela kwesakhe isimo. Kuzoba isifiso esengathi ngalalela. Hayi. Asimthinta uma wengane simtshela ngalolu daba sizwe ukuthi uzothini. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi pharmacy Black Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. So ready ukukhuluma noma wengane yakho? Yebo, I'm ready. Welcome to us at R6 per month. T's and C's apply. Sabona sisi unjani? Yes, Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? yebo singakwazi. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nobaba wengane yakho lo osebenza eThekwini. Uthi ke na ukhona udaba afisa ukukhuluma nawe. Ubaba yami. Ubaba wengane yakho uthe usebenza la eThekwini. Yebo. Okay, ngicela umlalele. Ungibambele kanje. Sawubona mama wakhe.
Njani? Ngicela unginyusele ilo izwi. Ngiyaphila nami. Ngize lapha kwa-Black Life TV mawakhe. Ngicela ukuthi bengixhumanise nawe. Kunabe ngifuna ukuvezela khona nje kuyimfihlwanyana manje engekho right ngakho. Ibikhona ukuthi bekulukhulu ukukhuluma nje ngivele nguqonde ngoba sekunesikhathi nakhona sigcinile ukukhuluma. Okay, ngicela ukulalela manje. Yeah. Angithi uyazi ukuthi inyanga nenyanga kunemali ebengiyifaka kuwena lapho yomntwana. Yebo. Yeah. Angithi ubuwazi ukuthi ngiyasebenza ngiyadrive hlezi ngisemgwaqeni ematragini. Yeah. Kahle kahle ngifuna ukuvezela iqiniso nje liphelele akusile iqiniso lelo ukuthi bengidrive kanjani ematragini bengisebenza. Uma uthayisile akusile iqiniso ichaza ukuthini? Hey kulukhulu mawakhe kodwa ngisacela ungibekezelele nje. Ehlisa umoya sikhulume. Kahle kahle awukho umsebenzi ngagcina ngawutholanga la eThekwini ngaze ngagcina ngiboshiwe uyabona. Imali wayithola wayithatha kuphi? Ngoba phela imali wagcina ungibhalela yona qatha 3.5 wayithatha kuphi-ke? Ngizochaza mawakhe. Kade ngiboshiwe lapha ngisejele lapha ejele engigcina sengenza into eyiwrong. Ngigcina sengidayisa ngomzimba ngenza ukuthi nibe right wona nomntwana. Udayisa ngomzimba? Yebo mawakhe. Ungadini mhlambe into ebengiyibuka ukuba ngidayisanga ngomzimba mhlambe ngaba anibangabikho right nini nomntwana. So ngibone kuyiyona ndlela eyayilula ukuthi ngenze ngako ukuze nikwazi ukuqhubeka nokuphila. Okunye futhi bengingafuni ukukwazisa ukuthi ngiboshwe ngoba bengazi ukuthi awuzukuba bikho right nini nomntwana. Manje ubona kuyona option right leyo ukuthi udayise ngomzimba? Ukuba ngidayisanga mawakhe ngomzimba bengeke ngikwazi ukunakekela. Kuba ngidayisanga ngomzimba bengeke ngikwazi ukunakekela mama. Kodwa nje ungakhuluma nami understand mina. Njengendoda nje kumuntu wesifazane ukuzeneka kulula ukuthi kwangelula kumina ukuchaza isimo ngazi ukuthi unomthwalo wengane kakhulu umntwana bengafanele esokole bengafune esokole. Kwananawe nje bengafune ekugcineni ugcine wenza into ezibhedayo. Ngiyazi khona ukuthi bekunzima noba ubungakwazi ukungifonela nje kuyimina kuphela engifuna ikhona bekwenza ukuba nzima lokho ukuthi kungakhona engingakuveza kuwena. Ngazi-ke mina le manje ithatha kanjani-ke manje indoda ekwazi ukudayisa ngomzimba kodwa usayibiza ngendoda? Ya mawakhe ngiyindoda impela kodwa isimo lesi besingahlele ngisejele njengamanje sengiphumile angisekho ejele akusenzeki lokho. Uphume nini ejele? Ngisanda kuphuma mfowethu angikapheli ngisho inyanga ngicabanga ukuthi 3 weeks ngingaphandle. Khona into engihluphayo-ke mawakhe la ngoba ngiphumile nje uyazi na ukuthi umndeni wami asikwazi ukuxhumana nawo kahle ngaphandle kwakho. Umndeni wakho? Yebo uyazi ukuthi angixhumani mina nomndeni wami wena umuntu engikwazi ukuxhumana naye kahle. Manje usucabangani-ke wena ngalokho? Ngoba ngila ngaphandle nje ngithuka sengilala nje ey'dindini emabhayibheli yonke indawo anginayo indawo yokuhlala bengicela ungilanda. Hayi ngiyayixosela nje nkosi yami ngeke ngikwazi. Ngeke nje ngize ngikwazi ngoba kahle kahle mina sengumuntu othathiwe. Ngizwanga mina. So asikho isidingo solokhu ngichazela umuntu wami lo sengenayo njengamanje ukuthi wena uphume ejele lento adiyenza nami ngiyayixosela sakweminyaka emingaka bengeke ngikwazi ukubezela ebandleni. Oh usuthathiwe usuyalotsholwa manje. Yebo ngisacela ukuthi nje noma uzame uthole umndeni wakho loyo ngoba mina sengiqhubele phambili ngokwempilo.
Kuyezwakala mfowethu noma usuqo kodwa-ke ngicela ungisize phela-ke ngikwazi ukuthola-ke noma imali-ke ukuthi ngisuke la engikhona noma ngikwazi ukuthola noma irenti imali yokurenta-ke ngikwazi ukurenta ngithole indawo yokuhlala ngoba into engishaya kakhulu indawo yokuhlala mawakho. Kulokho angazi kahle ngizobona kodwa nje angithembisi izinto eningi. Angithembisi izinto ey'ningi. Angithembisi. Hhayi kuyezwakala mawakhe kuyezwakala nawe umntwana urayithi kodwa ngithi. Uright mntwana. Hhayi ngiyabonga-ke mfowethu ngizodane ngikuthinta-ke. Alright. Ya. Umuntu wakho usethathiwe. Hayi sebemthathile angisenamo. Wena ubulindeleni? Isikhathi Ya, side kangaka. Bengivele ngilindele ukuthi kungenzeka. Manje iplan yakho izothini-ke ngoba uthe awunamuntu, awunakhaya, uzokwenza njani? Uma ngithola imali ngoba kuyenzeka imqasho. Umqashi. Ngiqasha ngibona ngiqala ikhaya elisha ngiqala impilo. Noma mhlawumbe uzama ukusatohwana yabo. Yeah. Ya, think yini mhlawumbe ogudi kuyona? Ngikude la ekwakheni nje. Ugude kwakheni. Yeah. Okay. IPakistan wawushayelani sengenzela nolalela ekhaya udinga umakhi ezwe. Yeah. Kodwa-ke ingakho-ke ngibuza ukuthi laba bakama ngezandla umshayelani. Laba kama ngezandla kwenzeka inkinga ukuthi kwathenga ingane khona. Uma ngithume ingane khona eyabuya nento ey'rong. Hawu, manje wasubona ukuthi iphakamisa isandla? Ngathi made ngikhuluma nalo kahle ngifuna lingishintshela impahla eya esipayini. Lagcina likhuluma ngendlela yokuthi manje siyagejana kwayilona futhi elivula umnyango wesitolo salo ukhombisa ukuthi lona kuqala efuna ukungilwisa. Oh, so sesidibana phezulu. manje inkinga wami athekhe endaweni yakhe. Yeah. Oh, hayi-ke niyazwa-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na hayi ejele beyela nje ukuthwalwa nomuntu kwasho ukuthi une-case strong lowo muntu kodwa uthi ugudi emsebenzini wezandla khona ezokwazi ukuthi athole isinkwa athole nendawo yokuhlala ngoba usisi uthe yena useqhubekile nempilo yakhe usethole omunye umuntu and uyachaza ukuthi-ke na akaqhubeke neyakhe. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.